Jongo sublomotivo sikizonto ezakaliseza ukuthi kuzinomzana. Abe! Phansi emaqadini madoda. Nina bombisa bohlobose. Nina bombongo ngiyanbiza nonke emaqadini hlangana ngaso ngesikhathi enomshala weni lona undaba zezwe ngithi ngifikile ngikanelekile. Iyona imfene kusiyamenye enhlane ngalo makhothe kwile. Ngalibone lini. Sema ukuthi wonke umuntu obukela njengamanje uyaphila umqemane. Bafethu namhlanje ngithe ngithathe leli thuba leli ukuthi nginichazele ngalezi imbiza ngendlela ezisebenza ngazo ukuthi zisebenza kanjani, yenza umsebenzi imuni lo, yenza umsebenzi imuni lo. Mhlasimpe uzoba nenkinga, induku yakho ayiqini, induku yakho iyagoba, mhlasimpe ithimi siphakathi ibandaniwe. Uzothi kumina wena ufuna imbiza yokuvusa inkunzi. Kanti no, awudingi wena imbiza yokuvusa inkunzi kuphela, but udinga nembiza yokucleaner, yokukhipha lo doti lo ongaphakathi, lo doti lo odala ukuthi induku yakho mayigobe, lo doti lo odala ukuthi induku yakho mayingaqini. Ziningi izifo esibhekana nazo ezenza ukuthi induku ingaqini. So namhlanje bafisa nginiphathele lembiza le. Omunye uzobuka ukuthi hayi incane lento le. Yes, uyibuka incane isikalo sayo, kodwa umsebenzi wawo mkhulu. Lembiza le iyacleaner, lembiza lo iqeda izifo ezingaphakathi esepipini noma ngabe unasiphi isifo. Uqala ngalo usebenzisa lembiza le. Bese ukuthi le niyayazi bafethu. Niyawazi bafethu nganzolala kogogo. Lena ke iqinisa inkunzi, yenza ukuthi umthondo mawuqine, ipipi mayiqine, mawuphuze nokuchama. So uma uthola le combo le, uqala uclean, ushaya isifo sakho bese uqinisa inkunzi yakho. Le combo le ingekusiza kakhulu noma ngabe unasiphi isifo. Ezinye futhi zezifo ezidala ukuthi induku igobe. Angisho ukuthi kanjani, kodwa ngizokubeka nje okusobala esikusebenzisayo ngenxa ukuthi imisebenzi esenzayo ayifani. Omunye umuntu isikhathi sokuthatha akasitholi, mhlasembe uyasebenza ubuye emsebenzini lesi isithiwa akalitholi. Mhlasembe uzothi edlule ekhemisi abayethe ngephilisi. Iphilisi bakwethu umusebenzisile usuke kunge wena lo, usuke uyiboostile ngalendlela ukuthi noma ngabe ulifakile induku yavuka, kodwa usukwazi ukuthi no akuwena lo, usukwenze ngenye into. Okunako kwesikhathi noma kusimuphuza iphilisi uphathwa yikhanda. Why uphathwa yikhanda? It's because awuwela lo usuyi-18. Kanti umsebenzi wembiza iyacleaner udoti lona odala ukuthi induku mayingavuki ube right bese ubuye esimeni sakho. So ima uzojwayele ukusebenzisa iphilisi, usebenzisa ujwayele usebenzisa, kodwa ekugcineni liya affect, lishaya nezinso, lenza yonke, lenza ukuthi induku futhi emva kwesikhathi ingabe sakwazi ukuthi isebenze yona ngaphandle kwephilisi. Yabona njalo ukuthi sekusuyinke masufuma nje maphile ngephilisi lokho okungekho right. Kanti imbiza uyakwazi ukuthi noma imbiza ingekho ngoba uclean uzoba right. Ngoba uyakhumbula ukuthi uno 18 25 imbiza bungayisebenzisa ngoba yini bungohlangabezana nezinkingi, bungabe nezifo eziningi ewetshula ngale ngathi uhlala nomuntu wesifazana. Nje uhlala umuntu wesifazana usuqala uba nenkinga esikhathi kuya nangokukhula. So ingakho ngithi ubalekile ukuthi uyithole lezi imbiza zo2 le combo le ibizwa R300 ngoba ngisuke sengikulapha lapho ngisuke sengikhipha lesifo lesi sikuphethe singaphakathi epipini bese usebenzisa leli litha leli ukuthi umuzi wakho ungawe, ukuthi into zakho zibe right, unkosazi wakho angahambi, intombi yakho imisimi yakwena ize kuwena. Musa ukukhipha imali, uposa imali, uposela intombi ukuthi ayizi izongeza uma ukuthi uzofika endlini odlale ngayo. Baningi abafethu abakhipha imali athi uthi kuze umuntu wesifazana angeze endlini, athi umuntu uyabheka. No, bese umuntu inkinga wena uposile uyazayi nemali ngizoza ngathi ngithanda ngeze ngiza ngoba ngizothi ngiyafika lapha afike anginikeze umkhono wejazi. Kanti uma ukuthi usuke wamthola ngale combo le ngeke usayisidinga ukuthi umbiza uzayizela yena, uzayifikela yena ngoba uyazi ukuthi uyosetshenzwa lapho, uyazi ukuthi khona lento ayithola, lento eyomjabulisa. Phela abantu abafuna ukujatshulisa bafuna ukuthi bakitaze, bahlezi be right, bahlezi bejabulile. Umjabulise into ejanto sifazane iyodwa induku mengasebenzi noma ngaba nani, hawu umsebenzi ngeke uzumenzele lutho. Bafethu futhi umanike nizwe le combo le eclean umthondo kuzoba unganzolala kogogo. Ngiyatholakala ku Facebook ngu Rich
Dube ku Facebook, ngiphinde futhi ngitholakale ku WhatsApp. Inamba yami ithi 065 629 5372. Ngiyatholakala bafethu na ku YouTube. Ku YouTube ngusicelo Dube. Ngicela ku YouTube ni like, niphinde futhi ni comment, niphinde futhi ni subscribe ngoba phela uma ni subscribe ngiyabona ukuthi baningi abantu abathanda umsebenzi wami, abawuncoma umsebenzi wami, abayibonayo lento engiyenzayo kumbe abantu abawubonayo, abawulalelayo ofika kubona umyalezo walento engikhuluma ngazo. Bafethu ayivuke imizi amakhehla, ayivuke imizi yobaba, induku ayivuke ime ithi qi, induku ime ibheke phezulu. Ungamnikeza umuntu esifazane umkhono wejezi, ayingene phakathi mele ngingena akhalisa maye mabo, akhala ngoJesus, ubone ukuthi hey lo muntu lo hey kahle kahle uyasonda kufaka intaba, kodwa ngoba lento uyayithanda uzayibiza noJesus kuphi ekamerweni, akacula ingoma ethi akabongo ngaphezulu. Hayi umuntu obonga ngaphezulu wena, akusiye uNkulunkulu, akusiye uJesus ongaphezulu, uwena usungaphezulu ngoba usukumenza, usukumnemba, usukumnikeza lento lena ayifunayo. Bafethu aphinde lakhamu ngitholele ngoqobo umfo wamaso hayisima sole jelto bisina ngesasumlo betipoti ukhetha abangani uma khalelo zonke zonke impumelelo ngasafuna ukubuza ukuphunya kanjani ngikama khona phansi sampress high press la ngisuka khona kanhlalwane isigodi phansi emgombani bafana basemahlabathini.